radio that makes you happy. Radio Inkezo. Sekuphinde waqoqa umunye umsindo nge-top 10 yoKhozi FM. Nginibelele engiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Lami igama engumfeze kuTuthu kwaKhumalo bathi last born amaphumela. Mawuthi wokuqala ewula ekhaya ngicela wenze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike okukhululayo konke bese uyashare le video. Bafethu asijabulele lapha ukuthi sithi #road to 14,000 ama subscribers lapha sesiwahlanganisa kuyona lenyanga esiyakuyo. Sinethemba ukuthi ngeke uzuphele lenyanga lena singawahlanganisi u14,000 nangempela ke lapha ngicela wenze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment ukulike okukhululayo konke bese uyashare. Bafethu esoqhubekela lapha omunye umsindo lapha nge-top 10 yoKhozi FM kulandela ukuthi uKhozi FM lungayifaki ingoma zomculo kaMaskandi lapha sokumbulu uMaskandi esikeza abakhona ingoma eziba ama-hit nezinto abantu abaningi bayithakasela lapha. Kodwa ke ekuthema ngabe kuthiwa ukuvotwa ezavotela ngempela noma ingoma zikaMaskandi lapha ukuthi zinominate engomeni ezohlukanisa unyaka. Kodwa kuthema sekuvele line up ezangabe bikho ezakaMaskandi kila lapho Khozi top 10 lapha ingoma yokuhlukanisa unyaka ime kanjena. Unombolo A ukhula lapha esho kamnandi ethi Galo no Bella nesana. Unombolo B uthando lwami lapha ingoma esho ukuthi ama siblings kanjalo no DJ Mngadi uletha silapha uGanama ingoma eshaya lapha noMakhathi kanjalo no Prince Benza. uD lapha izolo lapha ingoma eshaya amaphorisa kanjalo lapha noMadumane lapha noMpuro kanjalo no Dali Wunga. Letha Osama lapha no Shawa uZex bantwini kanjalo lapha noKasango lapha noFA ugoma eshaya lapha uJumbo esho ukuthi wena Nkosi uyazi. uJ lapha bathi Sibani lapha ingoma eshaya uDJ Nhlu kanjalo lapha no DJ Manzo no Siboniso Adiwele the young tune amakabza the small kanjalo no DJ Maphorisa lapha umuze Santi nengoma eshawa uBig Zulu kanjalo noLwa uNdlonkulu. Asibe happy uletha nje lapha nokabza the small no DJ Maphorisa. Imi kanjalo bafethu i-top 10 yoKhozi FM ekhalisa abantu abaningi ke lapha ukuthi zingabe bikho noma ingoma ezikaMaskandi lapha. Umvumeleni engumfokazwana lapha noRank ukuthi siphi isimolomolo ingoma egcwele esho lapha. Nomunye MP MKZB uthi ngigcwele ukudlala Maskandi uMaskandi awukho bafethu. Omunye lapha simbona lapha ku-comment uthi uPhukhuzani nomunye futhi lapha uthi Backvulwethi iyawina lapha ziphi ezikaMaskandi. Omunye futhi uzama ubheya mpela lapha siyabonga awukho uMaskandi. Omunye uZandi Msisi uthi ayikho emthethweni the top 10 futhi senzoba nabalaleli abangu 200 thina amabhenqa siphumile kini. Omunye uthi lapha yo leya but this year we had a great time ngaphandle komjengiseni. Shuthi abanye wakade bajabulela ukuthi ingoma zomculo Maskandi azikho ku laptop 10. Wena ngifuna ukuzwa ukuthi ulithini lwakho uvo ngokuthi iphumile top 10 kodwa azikho ingoma zomculo kaMaskandi. Ngabe wena uhamba nalabo bajabulayo na ukuthi umculo kaMaskandi awunominatanga this year? Hamba lapha no comment section ufike udlulise olwakho uvuka. Omunye khona kakhuluma futhi uthi yena kulonyaka mabhenqa ake ngize ngimushe kodwa umculo kaMaskandi uthi kulonyaka mabhenqa asambeni siyongena la ngemali zethu asivoti. Usho kanjalo usho mina bafethu ngokuhamba kwesikhathi ngizontshela kwakho nje. Wena hambe lapha ku comment section udlulise owakho umbono umayelana nalolu daba bafethu. Mina ngumfeze umfakhumalo bathi last bona amagumede sengiphuma kanjena. Bye bye. Hlangana ngokuzayo. Yabareulale umuntu umemezana umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama